not really. Ukuze nami ngimfonele umjida. Ngithi kuseka kanjani mfethu? Mhlambe yimi mfethu osethandana no. Yimina mfethu uMadleka ngithandana noma ingane yakho yabo. Mfethu from my understanding ungitshela nihlukene. Yes. Bengifuna ukucheck about futhi ikanjalo lento. Seriously ungamfonela? Yeah. Why? Because ngifuna azi ukuthi mfethu kuzoshaya isikhathi la khona mina lo muntu lo ozayo nayo ingane. Sizofuna ukuphuma and ingane izofuna ukuhamba nathi. Yabo? So mangihamba nayo ingane kumele wazi mfethu ukuthi inami ingane and ikwi supervision yami. Yabo? If wena mfethu uthi cha awufuni mina ngibe seduze ingane yakho, lobona ingane yakho mfethu ihlale ngakuwe. Simple. Ngihlale nonkosikazi wami and that's it. Ingane yakho izofika izovakasha if na ukhona uyivumela ukuthi izovakasha. Mina nginankinga ngithibela. But kumele ingane yakho iyazi ukuthi uma ila egcekeni lami isemzini wami. Yabo? Akukhona emzini wakubo, kusemzini wami, kusemzini kamawayo. You understand? Uma ila ekhaya izoshayela umthetho wami. Uma izondlwa la ekhaya izoshayela umthetho wami. Uma ngithi mina igate liyavala ngo6, uma ingaphandle ngo6 ayingeni la ekhaya. Yabo? Mina ngikutshela wena ezubaba ingane kuze nawe baba ingane ukwazi umtshela. Yabo? Kuze ngolunye usuku ingathi ingane mayigula bese ngithi mina ngizoyifaka i-medical aid yami. Kancane nganze kahle. Bese ngithi mina ngizoyifaka i-medical aid yami. Yabo? Bese uthi wena hey angihlangene nendawo nengane yakho. Angihlangene nendawo nengane yakho. That day uzosho njalo ukuthi angihlangene nendawo nengane yakho is the very same day iyagula iyaphumelela noma kwenzakalani angingeni because it's your responsibility. Yabo? Mina I'm not helping you la brazo. But I'm married to uma wengane yakho manje. Because I'm married to uma wengane yakho, you need to understand ukuthi every communication that you need to have nengane kumele ufonele mina because ukhuluma nami nje manje. Ayikho into ekhuluma nalo muntu lo. Lo muntu is my wife now. Communication is cut. Mofuna ukwazi something ngengane, mofuna ukuzothatha ingane, ngitshele kusebe bafu hamba kanjani bengizomdinga umntwana ngosuku lokuthi. Yabo? Okay. Ngiyamtshela ngicela ulungisele ingane mhlawumbe phela sesibizana amagama ubafu uzozothatha ingane yakhe ngosuku lokuthi noma futhi angisasho ukuthi ngengane yakhe ngokuthi unonhlahla uzozothatha unonhlahla ngosuku lokuthi. Yabo? Hayi ukuthi kukhona i-communication omele yenzeke yabo? Nahlukana hlukene. Anything angithi ingane la my like ingane is under my supervision. Yabo? Anything happens to ingane, I must be held accountable. Yalimali ingane isesikoleni khonto engahambi kahle nani. Exactly. I have to know. Yabo? Kuze ingane mayivomithile esikoleni lapha yana kini into le ama guidance, parents and guidance, all of those things. Hayi Thulu. Kubhalwe kuthiwa umuntu futhi okumele abe first priority lapha phezulu umuntu ohlala nengane oyi-guardian. Yimina okumele afonele bese mina ngitshela kusebafu ingane i-hospitalized la ngifonelwe isikole basho ukuthi angazi yini ayidlile manje wahlanza so I took him to the hospital or her to hospital ngidinga usondele uzobona ingane esibhedlela. That's it. Yabo? If abasajole into eshoyo abasajoli ngalo phela ngithi ngisho khona ukuthi bahlukana. Kwi scenario yami ngikhuluma ukuthi bahlukene. Yabo? Because if umjita yena ezothi yena hayi ingane yami leyo hlangana nendawo okay thatha ingane yakho angifuni ke la egcekeni. Hayi phela uma wayo uhlala lapha uma wayo uhlala la not yona. You understand? Do you understand the dynamics of this? Ukuthi the only way I will tolerate lokho mina mfethu umuntu onengane is
knowing the truth ukuthi bahlukene kuze ngimfonele umjidi kuze ingane mayihleli nami as uma ukuthi esikoleni kumele kube irresponsibility yami yabo if yena decide ethi mina ngingena ndawo indaba yalo ngane leyo well sesiyazi ukuthi awungena ndawo nengane futhi izothi mayisikhulile izindaba imthetho ubaba wakho wathi akangena ndawo empilweni yakho so if you decide to live here uyofuna ubaba wakho hamba but like her you will not be welcomed as ingane anymore but you will be welcomed as isivakashi that's the ngisho ngaza wethu ngoba phela ngeke ngithathe imali yakumthembu ngikhulisa wena mina bese umuntu othi ufuna ubaba wakho lo ngakufuni yasangana kanti so ikanjalo nje ngaza wethu that's the only time la khona engingasho khona ukuthi okay indawo ukuthi uzofona ngaphandle ngizobona ingane yami emzini wabo aneva baba I can get you arrested ongenani it's trespassing ngithi kubaleke ngaze ukuthi iqiniso inkanda namanga yabo nje uma ubuhlala nomjida ufuna lo mjida athi ufuna kuba serious empilo yakho mthetho cha mina ingane mthetho ubaba engane sahlukaniswa ukuthi nokuthi kuze naye angenazi ukuthi ungakanani umonakala kumele awulungise kuqala yabo kuze mawubhedeya letho kuthuba ingane iba nebhedeya mina uma ngimmema uzela ekhaya ezisivakashi akaziye la uzosho mina ngifuna ukwenzela ingane yami birthday uma ufuna ukwenzela ingane yakho ibirthday fine thatha ingane yakho aboyenzela ibirthday yabo futhi uma umjidi ezothi hayi no mfasho ngifuna ukumenzela ibirthday there's no reason for me as step parent to ingane yabo to then say nami ngifuna ukwenza something uwenzile nje ubaba wayo ngihlangana lapha mina yabo ngenzela ukuthi ingane ingabe isicomparisha ngathi yabona la toy ingabe isicomparisha ithi hey ubaba ngapha ngathi hey kuyabhetha no umama ubaba lona ngapha wenzele kahle I understand angikunike ichance kube yifather enganeni yakho uyihlulekile wena Stufuza thank you so much so uyabona kumehlo wami walento le womuntu onengane ukuthi ama dynamics akanjani manje nina amanga cela impilo kunjani cela impilo imoto usonayo ongenayo imoto hayi kodwa onengane ezothi awusosedelela but ungazi kube nengane ezothi hayi bese usenzihlukanela nje nengane ezothi ngebe lezinto zengane engazothi papa yena olala manje ungift lana kuniyaboza lana anifuni ukuthenga imoto hey cha umuntu vela wena ngafuna ukuthenga imoto siphelele mzimela hawo kunjani hey lo mjida lona ingane lo mjida ngiyabona semncane kakhulu